Iqembu iDemocratic Alliance ilona elafaka isikhalo ngesipho sedayimani sikankosikazi wephini likaMengameli. Once they've made a decision, we as members of parliament must comply. So I've already instructed my office that that should be settled. Nakuba isipho bekungesone sakhe kepha uMashatile wehluleka ukusidalula isishayamthetho lokhu kwatholwa ikomiti elibhekele ubuqotho bamalungu eParliament. uMashatile uthi ke uyasihlonipha isinqumo seParliament. We found out that the person who made the donation we were not quite happy with. I then said maybe it should be given to the authorities. uMashatile uphinde wagcizelela ukuthi akusiyona eyakhe indlu yezigidigidi zamarandi esendaweni yomzimba ukhalimali eConstantia Estate eKapa neyaqubula imibuzo eminingi. It was a bit strange that they said I own when in fact all I said is that I reside there. That's all I said. Ephawula ngensolo zenkohlakalo eyibhekiswe kuMashatile, uMengameli uCyril Ramaphosa uthe angeke amphendulela. He has answers for all these matters and we will need to wait for him to provide answers to all these questions and only he can answer them. uMashatile njengosihlalo wethimba lamanzi elaqokwa nguMengameli bese Moritelle eTshwane kanye nongqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majodina beyokwethula umklamo wesiphehli manzi kulomphakathi. 25 megaliters per day to be pumped from this reservoir to reach our people. 12 villages are beneficiaries of this project. So the people of these 12 communities will now receive clean drinkable water from this Moretele water reservoir that we opened this morning. Kunethemba lokuthi lesi siphehli manzi sizoletha ukuphumula kulomphakathi osubhekane nezinselele zokugqoza kwamanzi isikhathi eside.